Hey, Future Housing, yimini uhousing ngokudala lo. Ungakhohlwa i-registration iyafika kusasa. Hayi. I-register yani lena ngiyenza i-reminder yayo. Past me was lame and stupid. Ubani lo phanga lesikhathi? Lala Maxwell, ishareholder yegross ephakayo. Ntasisi, uyamuzwa uma uyaphinda futhi uyaphaka. Manje umuntu bengasutha ngoyaphinda. Awungiyeke manje ngilele. Hayi kathathu, awuphindi kathathu. Maxwell, njengoba wena uphaka ngendisho engagezeli ingane ezelwe, ukungizwe ngithini mina? Mina ngiyidli ngedwa, ngidla nedlozi. Nalo-ke lelo dlozi alicontribute ukudla kushuthi. Khulumani nabajebula abakhulu abafika ngokuzojebula nashiya abantu bejebukile. Khulumani. Usazi malume. Njomba, musuphazamisa idlozi. Khulumani nabajebula abakhulu. Yo, lala dlozi yo. Ya, lenza kahle lilalele lelo dlozi lakho, lingaze likhulumele ukudla lingakutheni. Kanti nawe bangathuli lokho kudla lokho uzokudla ngamazinyo alishodayo yezwa. Hayi, sengithule. Aw, mana mjomba. Yo, mana wena mqala. Hey, soulmate yakho, laphi solia. Mashonisa. Asidlamini bakhetha ukuthi behlanganisele. Bathi mina mangahlanganiselanga nabo, ngeke bangiphe amabehla. Bapentshisi. Okwabo nje ukudla. Kanti awudlini wena kini impepho. Idlamini kithi lapha, kusekhala abaqashe khona. Sebekaze bebe nomona into ezogcina ebhosha. Nawe usungaze ukhulumele into ezogcina ebhosha. Idlamini man. Usasedini kabani ngempela kwethu? Hayi mapentshisi. Angeke phela mina ngisayide nawe ukuthi wena ufuna ukudla kwabanye abantu ngenkani cha. Dlamini not ngenkani. Mana Dlamini. Kaze ngubone udla nami. Yindaba unomona njengabo. Hayi ungangisanganeli mina nginawo umuntu ungangifanisi nalaba mina. Mina umona nginawo. Hawu. Buka nje. Nangu umama ezesilethela ukudla. Sawubona mapentshisi. Baba nakho ukudla hakho. Siyabonga ulalela mama. Yebo baba. Uphuma pentshisa enye glass. Oh, hayi okay baba. Kwenze njani manje mfowethu? Angibona yazi ukuthi sikuyirace. So sengithi angibeke nalokhu la. Khona sizobona ukuthi ubani ufast wena nenhlamvu. Oh. Ngisinkwa. Sacotha. Wefike lephi? Ubiza mina ngePakistan elimnyama. Awu umpofile naBugs. Fike lephi? Yebo ngimnyama, kodwa angilona ePakistan mina. Awu Bugs, ama tuck shop onke la sithi semaPakistanini.
and since wena umnyama abantu bathi sePakistan elimnyama la kwakho. Angilona ePakistan mina. La akusikhona emaPakistanini. La kukaDlamini and Babu Mazibuko point pay and get shop. Wey, ngesisho thina lonto. Ongiphi isenko? Engudayisela isinkwa naleya sishuti yakhe ebolile. Ubona uthi ngizokuncenga nesitodlana esowa before Christmas. Ngobe ngithakatho wena. Usek lePakistan elimnyama. Hayibo ngeke baze bathenga abantu la kwakho mazobaphatha kanje. Nawe futhi Ngubani? Awufanga kanti? Hayibo. Hayibo, mekuswele. Kanti uyivusa plesha mkhani zakho. Abanye bethi ngobayithenga. Abambulela uDlamini. Okay, fine. Mina ngiyaphiwa, ngangena choice. But wena wakhetha ukukhipha imali yakho wathenga le If I Tell You That I Love You tum tum. My baby, my money, oh Ntombi. Buti kama umncane kanti ingaphi lezi zinto zakho? Animene madoda. Sizokhuluma ngokudla la noma ngengubo zami. Hey wakwasiyala ugogo wakhulelwe seno 55. Awubuke nje into ashiya nayo. Utheni mjomba? Ayiqale le meeting akadingi so athentu. Okay. Leyo ukuthi mangidla ngigadwe angiyithandi. Makuzoba nesikalo sokuthi umuntu kumele adle kakhe. Asishiwo manje. Madoda kudliwa kathathu ngosuku. Azona ingane zami uthi bezidla nga5. Oh, okay, makunjalo okusho ukuthi nesikali sokudla asilingani. Okay. Mina ngithi nasi isikalo umuntu akumele asiphake mekudliwe. Ubani ovumelana nami? Okay, sibabili siyavumelana. Futhi nasi isikalo umuntu azosiphaka mekudliwe. Cha madoda lento ayikho fe. Niyazi mina nginedlozi. Futhi contribute kabili ke bhuti. Hayibo, nikhiyeleni manje qoqoqo. Sine meeting. Meeting yani. Umuntu akabambe le meeting la arenta khona emakamereni. Hayi noma ikuphi. Man amapetshi sesoqeda. Uthi ngitshela umama. We! Wema benches. Una 36 kodwa usacebana kuma wakho. Anginawo 36 mina. Ngina 39. Mina ngowena benge ngumcorrect. Nami ngibone semcorrective bengamele ngimcorrect. Okay, elami point lithi asihlanganiseni imali. Leyo ukuthi amunye afike nerice, omunye afike nenyama yezangoma ayivali. Ubani uvumelana nami? Okay, it's a tie. Umapetshi sakahle nathi aka-account. But ikubo la. Mahew liyakudla i40. Guys, ngiyabuya ngisaye toilet. Mapetshi noma angasabuya vela unayo valid contribution kule meeting. Hayi guys, hayi. Mina ngeke ngikhiphe imali. Omunye afike nenyama yezangoma iqoshe emgideni, omunye afike nerice esingazana ukuthi ulithathele. Hayi guys. Hayi, amarase ngifika nawo mina asuke evaliwe and ngiphatha i-testing. Amafutha ke olive oil. Okusho ukuthi imini ocontribute kakhulu la. Okay. I guess ngiyayiluza kusho ukuthi le point. Yeah, uyaluza. Futhi khona amakhosi amagushi abolile. Ungasho ukuthi abolile. Uzokwenzani? Uzokwenzani malume? Uthini Mahew? Amapetshi. Amapetches. Dlamini, ngisabona umfana ogoswa inkomo la. Mahew, ngiyakubona lapha. Damn it.
Mahe wawile ngani emsebenzini? Maxwell, phuma nangu uDlamini usukuza ukuthi asile ngani emsebenzini. Awulo mjida. Aw. Nobabili lapho. Wemadoda. Nangicela emsebenzini. Oh, should Dlamini sesingene night shift manje. Unampana? Yeah, Dlamini, kusukela ngoApril sakhe sokungena night shift. Umbubu uyazi. Wama patches. Ngokubona ngibuya ngisathi ishwila kubugs. Yo. Mhlambe kusafanele sikobheka esibanini yazi. Awu Maxwell, uDecember manje akusasetshenzwe into serious. Sekushawa amatha sharp. Usuwonakele lo nyaka. Sengobona next year. Man. Angithi wena ngubani kuthiwa wafa nje. Hayi. Ubawo ndlela lo. Kuthiwa wena washawa istroke. Waphuthunyiswa esibhedlela. uMaxwell umefonela ewodini lokulona kwathiwa awusekho. Oh, hayi, mhlawumbe babeqonda ukuthi sengihambile. Phela ngahamba ngaya straight emakhaya. Oh. Didide so Maxwell. Usho ukuthi uMaxwell wathi umefonela ewodini lokulona wezwa kuthiwa awusekho. Wayetshela ukuthi awusekho emhlabeni. Akusiyo Makhuzwayo lo. Oh hayi uyena. Hawu, awungicashise phela lesitolo. Ngahamba ngikweleta uDlamini la. Hayi ngeke ngubani. Casha lapha ethoilet kuvuliwe. Awu. Yeah, Bucks. Lase ngikhohlwe imali lapha ekhaya. Awuthi sinko? Makhuzwayo. Nakhe akwakho. Enisoloko ngikubone uza lapha. Awukwazi ukukhuthuze nakanye. So uwazi ngani ukuthi imali uyikhohliwe? So uzoshaya inkwahla uqhubeke nje nokukhuluma kungathi akwenzeka ngalutho. Makhuzwayo usangaya kwakho ulanda imali ubuye. Hayibo umyeni wami unamashares kulento. Mnikeza isinko. Hayi. Amtshele yena kumnikazi umyeni wakho azothatha leso sinkwa la hayi wena. Lalela we Bucks ngizohamba ngitshela bonke abantu ukuthi uDlamini akayena umnazi walesi sitolo uwena nje umenze ifront khona bezofika bezontshontsha. Zokunikeza isinkwa Makhuzwa. Hey, bafazi. Hayi. Uyachaza ukuthini methi usebenzisa uDlamini as a front? Hayi, ngubani ungamnaki uyahlanya. Angithi phela uDlamini wathi akangatshelwa ngoba akafuni ukuthi uMakhuzwa azi ukuthi kwenzakalani kulento. Hayi. Madoda. Dlamini. Kulungileke uthi Bucks. Hey Bucks. Ismail salomnisa ngathi ngomlise engimaziyo. Izwi lakhe lingididayo. Kodwa Ismail sakhe ngathi ngiyamazi lo muntu. Wedlamini. Uyazi ubekufike uMakhuzwayo la. Wathatha isinkwa mahala. Wathi uma nginqaba mina ngingamniki uzotshena abantu ukuthi lesi sitolo akusona esami nawe kodwa wena ngikubeke njengefront. Awu. Hayi uyabheda ke menze njalo. Hayi ngizokhuluma naye Bucks. Hawu. Mana Dlamini. Angave kanti sasivumelane ngokuthi awuzukutshela umuntu ngalento. Hey we Bucks. Yabona umsu nomfazi. Hey ezinye izinto ayifihleki umfazi nje uyamtshela uyobona nawe kodwa mhlawa nomfazi.
kwanuka imbuzi nje la ukezile emapetshisa. Awu, ngikezile mama. Ho yini usole mina makunuka imbuzi? Uyakhumbula kulahleke impongo yakadladla ukuthi kwathiwa izwakala inuka la ekhaya kanti wena uphuma kodlala ibhola. Mana ke Mjomba, awuhleki futhi? Awu mama T. Mjomba, inuka kuwena lembuzi. Udla inyama yembuzi ngolesithathu. Yazi ngiyayizwa ke mawususho mama. Futhi le ngathi ipheko yawukhari ngoba ngizwe iraja khale le yelo futhi. Mjomba, nihambe nidle izimbuzi eningazazi ukuthi ezani. Abantu bakhipha amabhadi nina niyawadla. Ingakho nje izinto zenu zingalungi. Damn it, Maluka. Maluka! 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 Ube lapha endlini yeni. Hey, ukharwane esudlile ngekhefu yesisi kanje. Kuthiwa nginuka imbuzi. Shutho wembuzi. Maluka! Hayibo. Ngikuphi lana? Yabo nje lento yami uku sleepwalk. Buka nje sleepwalk. Kalala la o drop. Malume. Umthetho wakho udeli indungu ne? Mntakasisi. Ngiyadala ngingachaza. Shooting ngidayiselwe iforeigner lenyama. Lithe kumina inkomo encane. Mina ngasitshela ukuthi lishiya ithole. Kanti belithi imbuzi mangabe lithi inkomo encane. Ngenzeka uqinisile ukuthatha ama foreigner embuzi inkomo encane, but I'm sure wena ubuwazi ukuthi inyama yembuzi le. Mayo, angikuzwanga ugeze izandla. Awuphinde emuva ugeze izandla ubuye sixoxe. Mjomba, ngikhuluma ngomlomo, angikhulumi ngezandla e-sign language. Uma lo makho yasidakela. Ya, ngiyakuzwa. Ngento ngivumelana nawe, but asiyiwashi izandla. Inhlanzeko ibalekile. Hey, fusekho nesangoma samagusha. Yazini, leli gama lesisangoma samagusha lihle. Uyisangoma sama fake. Yes, lesisu. Ngilindeni lapho ngiyeza. Hayi, sokulinda eminyango. Yazini futhi ayisakho into esisazoyikhuluma. I'm out. Ngihamba namathini ami nezishobo zami. Aw, mina ngine-rice ngenze njani? Sala lapho nomalume wakho nidli curry goats. I'm out of this arrangement. Usile lo wenza lento ngoba asiyahola kusasa. Ayi uthule malume ukuqala nje inxa yakho. Mayo, mhlawumbe asihlale eminyango sithole isolution. Hey, isolution sengiphumile mina nayo. I'm out. Simusu kuyenza lento kuyashunga la ngaphakathi. Hlala lapho uhogele umsebenzi okonakala kwakho. Njengoba ngiyasuffocate lana. Famani. Utasi singophele emanyaleni. Hayibo. Yini manje le futhi? Hey, imali yami ishonele. Hayi. Dlamini, lephi imali yami? Nami emholweni wami imali engiholile ukushoda u2000 wonke. Ungcono wena, mina yami ishode ngo3500. Manake. Should phela wena uhola ngawanhlobo. No, ngiholile 2500. Shutho uhola ngaphezulu kwami. Maxwell, ngihola ngaphezulu kwakho. Angithi uyabona ukwaye kunzima ukukholwa ukuthi ugqoke original egusha kwamina ngingayi afford.
Dlamini kwenzakala kanjani ukuthi uMahewu ahole ngaphezulu kwami? Angithi niyazi ukuthi anisebenzi kumina. Mina ngumusupervisor kuphela la kimi. Kanti wena uyakhumbula ukuthi uMahewu wangena qala kunami emsebenzini angithi. Plus we are best friends and sifocusa into eneyirong le asifocuseni ekuthenini why umholo wethu umncane. Ya wembo. Nabo Mahewu la bethi bahole imali engaphelele. Kwenzakalani? Oh, okay. Okay, nokulungile enze njalo mase ubuyela kumina. We madoda, thiwa nina emsebenzini nagcina umhla 13. Ngakho ke niholele insuku ezu13. Damn it. I-register sayisayina from April to November. Yaphelela yinsuku ngomhla 13 November. Sagcina sizoya emsebenzini ukuyovuselela mase kufika March. Damn it. Sakhohlwa kanjani? Manje no madoda. Ngikhuluma ngani la? Hayi lotho. No Dlamini bese sebenza ukuthi sakhohlwa kuma ke register yabona. Yeah man, yeah. Besisebenza sakhohlwa ukusayina. Mhlambe mangabatshela abasheke nalapha kuma camera bengasibona singene. Yeah wena Sliba. Kanti hayi umbubu bethe uzokwenza njalo vele. Ya mbuba. Oh, okay. Hayi, kulungile ngizobazisa. Webadad. Thiwa amakhadini okusayina in emsebenzini. Agcina ukusayina in ngo-April. Okusho ukuthi nina kusukela ngo-April kuya le angazi nibonakala emsebenzini. Ne-face recognition le kuthiwa ifakwe ngoMay. Thiwa naye nabo ubuso benu. Okusho ukuthi angaze niregister, angaze futhi ningene emsebenzini ngoba ngeke ningene phela iningayenzile leyana. Okusho ukuthi nina aniyanga emsebenzini ngoMay, ngoJune, July kuze kushaya uNovember. Accusations. False accusations. Hayi kanti ayiphelele lapho Mahewu. Inkampani ekuthiwa yini inkweleti lutho. Yini enikweleti inkampani? Nikweleta imali ikaMay, ikaJune, ikaJuly, ika-August. Noma ngabalekwa amadoda. Dlamini sengigqekezelwe esitolo. Ah.